Womhlanga lomhlabazi ngathule. Lokho engikwenzayo ngikwenzisa ukuthi angikwazi ukuqhubeka ngibingelela abantu omdala ngambingelelanga. Ngifisa ukubingelela uNdlunkulu wethu phakathi kwethu namhlanje. uNdlunkulu wesizwe samaZulu. Siyayithoba Ndlunkulu. Ngibingelele kanye nethimba lakhe ahamba nalo. Siyajabula kakhulu ukuba khona kwenu. Ngikhule eMkhosini naseNdlunkulu esinawo. Ngikhuleke koNdlunkulu abakhona. Ngixolise eNdlunkulu ukuthi oNdlunkulu namhlanje kuthiwa uMkaNkosi. oNdlunkulu ngeza kuthiwa abaseNdlunkulu. Siyisifundiswe kanjalo. Ngikhuleke kumeya womzwabantu kanye nomeya wedistrict. Baba Speaker bobabili owelokali kanye nowedistrict. Ngibingelele izimbali zesizwe ukube nje azikho ngabe lo mcimbi awukho. Ngiyanibingelela zingane zami. Ayibona zinakhathala, ngiyanibingelela zingane zami. Azo kufanele izingane ezi-active zithi mazibingelelwa zivume khombisa ukuthi ziyaphila. Ngifisa nokubingelela kakhulu isizwe sonke saKwaMbotho ngokusingatha lo mcimbi omuhle kangaka. Ikakhulukazi niyazi nani ukuthi imicimbi kanje ayandele ezizwe. Kodwa siyawubonga ngoba usugcina usufikile emzwabantu. Kodwa siyakhumbula ukuthi wakwenzeka phambilini sasiwashelo yena uNdlunkulu futhi esizweni sakaMaci. Okhulumayo inkosi yaBafodo esizweni saseNhlangweni. Ngithunye usihlalo ukuthi ngizommela usihlalo welocal ngoba bona bebeyele la kade kugcotshwa khona inkosi izolo. Angizokwanda ke kakhulu nina bohlanga nani isikhathi niyasibona sesambili. Awungakhohlwa kanjani ukubingelela umehlo wezizwe akuyibona benza abakhiqiza yonke lento esiyibona phakathi kwethu enhle kangaka. Abayikhiqizi kalula, kunzima. Balandelwa amazwi ngemuva kuhlungu. Baphinde basebenzise imali yabo begibela beya komkhulu bephinde bebuye besebenzisa imali zabo. Kunzima. Kodwa sithi bomama besizwe bekezelelani noma kunzima. Isizwe asakhiwa kalula, kunzima. Siyanicela nje bomama, siyazi ukuthi kunzima kakhulu kodwa nje hayi impela masingalahlwa yinina lesizwe singafa. Sho ukuthi imbokoti inamandla ngoba mabengasilahla leyophinde ube khona umcimbi omuhle kanje. Izingane zami ngiyazi ukuthi akusatshwala kuhanje kiwe enyokeni. Siyafisa ukuthi njengoba kade nihlolwa izolo noma namuhla ekseni kuba ukuthi nonke njengoba nila niyaphumelela enyokeni. Niyazi ukuthi umuntu ongaphumelelanga enyokeni umuntu osuke esenzeni. Angithi niyazi ukuthi umuntu owenzeni ongayi enyokeni. Umuntu owenzeni. Siyabonga ukuthi niyazi. Kodwa vele siyazi ukuthi onomehlo banifundisa lezi zinto ngesikhathi benani. Benivalele emahholo beniqeqesha. Bafuna ukuthi nani kusasa kube yinini nakha lesizwe. Kungabo ukuthi kuyaphela ngani. Kodwa sifisa kube into eqhubekayo eyaphambili. Nabo mase begugile mhlawumbe sebashiya nasemhlabeni
Kobe sekumsebenzi wenu lokusasa. Siyazi ke ingane zami ukuthi makiwe enyokeni kuningi ubucwebecwebe esibonayo lapha bama BMW avula amabhuthi ngemuva. Kuphethwe amakhula box, angithi niyazi. Izona ke izinto lezi ezizonwisa. Uma nje ningayisebenzisi ingqondo, nibona ubucwebecwebe basemhlabeni bese niyagijima niyalapha. Yazi ave kubhlungu ukuhlangana nengane eyintombi yasesizweni sakho uzifica lapha isidakwa isabona ukuthi nansi inkosi isondelisa ngiyona. Ave ibhlungu lona. Siyacela notshwala lobe niphuze emabhasini ke ningaphuzi manje. Ake nisiphoxe njengoba siyazi ukuthi nizophuza, vele nisiphoxe ningaphuzi. Ngoba emabhasini mawungena khona kade kugibela intombi ufica amathini phansi. Osavana obanibani. Ufica nemihlanzo sezihlanzeli izingane ebhasini. Siyakufisa ukuthi konke lokho kugwemeke kuphele ngoba izinto lezi ezisuke west ezobulala isizwe sabaZulu.